Ngisacela ukunibingelela bazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Namhlanje kusihlwa isihloko sesifundo sethu sithi usuku lukaNkulunkulu oluNgcwele. Ngusifundo 9 lona esiwenza njengamanje. Cela sivale amehlo sithandaze. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, umusa namandla akho nokusithanda kwakho ukuthi usigcinile kwaze kwalana. Wasihlengela Nkosi ukuthi sizwe izwi ofuna ukulikhuluma nathi esikhathini samanje. Sicela inhliziyo zethu ukuthi uzilungise Nkosi, zibe umhlabathi ovundileyo okwamukela izwi lakho ngentokozo, ukuze kuphileni kwethu sithele izithelo. Nkosi, umuntu namuntu ukuphila kwakhe kube yisibusiso kulowo nalowo ozohlangabezana naye, ngoba sizobe sibafundisa ukusaba uNkulunkulu. Cela ube nathi Nkosi, umoya wakho ongcwele usitolikele konke egameni lomfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Cela ukunibingelela futhi bazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Isihloko sesifundo sethu namhlanje sithi usuku lukaNkulunkulu oluNgcwele. Indimana yekhanda mayelana nalesi sifundo noma engamele lesi sifundo itholakala kuMarko, incwadi kaMarko 2 uverse 27 noverse 28. Mark 2 verse 27 noverse 28. uMark 2 verse 27 wakhona noverse 28 ufundeka kanjena. Wayesethi kubo, isabatha lenzelwa umuntu, umuntu akenzelwanga isabatha. Ngokunjalo indodana yomuntu iyinkosi yesabatha. Ngokunjalo indodana yomuntu iyinkosi yesabatha. Inkulumo kaJesu le. uJesu wayekhuluma lana esho ukuthi isabatha lenzelwa umuntu, ngokunjalo indodana yomuntu iyinkosi yesabatha. uJesu Kristu uma ekhuluma ngendodana yomuntu usuke esekhuluma ngaye uqobo, ngoba siyathola noma ufunda incwadi laphana yena uMateyu 12 verse 8 ezisho yena uJesu Kristu. uMateyu 12 verse 8 khona amazwi akawakhulumayo laphaya. Uthi uJesu kuMateyu 12 verse 8, ngokuba indodana yomuntu iyinkosi yesabatha. So uJesu Kristu usho njalo. Okay, umuntu mhlawumbe uzozibuza ukuthi yini inhloso yokuba sifunde lesi sifundo esinesihloko esinjena osukwini lanamhlanje. Inhloso ukuba sizwisise ukuthi yiluphi usuku lukaNkulunkulu lokuphumula, nokuthi sinabudlelwane buni thina singabantu nalolu suku. Uyabona, ngoba yini sithe masifunda sathola ukuthi ukulalela imiyalo kaNkulunkulu yonke kuwuphawu lokuguquka koqobo. Yabo, manje kufanele ukuba umuntu azivivinye ngomthetho kaNkulunkulu ukuze abone ukuthi uyigcina yonke yini na. Into yokuyenzeke abantu abaningi baphula owodwa. Yimuphi lowo mthetho? Yabo, uNkulunkulu ikhiphile imiyelo yayishumi, kodwa kuyimvamisa ukuthi abantu abaningi bagcina 9. Maselona omunye umthetho kube yishumi ushaya indiva. Siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathini ey'fundweni ezedlulileyo? Wasifundisa uNkulunkulu ukuthi oqhubeka kowodwa unecala kuyo yonke. Awukwazi ukuthi ngeke ngize ngiphinge kodwa futhi ubuntshontsha. Yabo, so uma uphinga kodwa ungebi, so ngowephula umthetho uyiphula yonke. So safunda futhi ukuthi uNkulunkulu wathi usathane akadingi ukuthi eze siphulise yonke imithetho kaNkulunkulu noma imiyalo kaNkulunkulu, kodwa usathane uyazi ukuthi ngowephula owodwa sibe sesibe ngaphansi kwamandla akhe, sibe zisebenzi zakhe izisebenzi zobumnyama. So mhlawumbe umuntu umbuza akazazibuza wona esekhaya ukuthi yiluphi usuku uNkulunkulu alimise njengosuku lwakhe lokuphumula. Ya, yimuphi uNkulunkulu? Angithi kuno-7 days, zo7 izinsuku. Yimuphi usuku uNkulunkulu alimise njengosuku lwakhe lokuphumula? Okay, singakawuphenduli lo mbuzo, uzophenduleka nje masiqhubeka nesifundo. Siyathola ukuthi uNkulunkulu ekudalweni, uma sifunda iBhayibheli laphana kuGenesis, waphumula.
So umuntu uzozibuza ukuthi uNkulunkulu waphumula ngaluphi usuku emva kokuba adale izulu nomhlaba. Siyathola ukuthi uNkulunkulu waphumula naye, kodwa sifuna ukwazi ukuthi waphumula ngaluphi usuku, ngoba siyakhumbula ukuthi sithena ey'fundweni ezedlulileyo, umKrestu akabuki abantu eceleni elingisele bona, kodwa kulotshwe impilo kaKrestu ukuze izofundisa thina, ukuze thina sizohamba ezinyathelweni zakhe. So ukuze sizohamba ezinyathelweni zikaKrestu kufuneka sibuke yena, sihambe njengolokhu yena ahambayo. So siyathola ukuthi uNkulunkulu naye eqedile ukudala amazulu nomhlaba waphumula. Sifuna ukubuka ukuthi-ke waphumula ngaluphi usuku. Genesis 2 uvesi 1 novesi 2 sizophenduleka uma sifunda lana. UGenesis 2 uvesi 1 novesi 2 osho uma usufunda athi, kwase kupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wakho konke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke abeyenzile. uNkulunkulu wenze njani yena? Waphumula nini? Ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke abeyenzile yena uqobo uNkulunkulu. Isihloko salaphana kuGenesis 2 sithi nje phezu kwavesi 1 usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa. Mase kuthi lekhona iBhayibheli iversion lena iKing James, isihloko sakhona sona sithi the first Sabbath, yabo. So isabatha lokuqala, yabo, kwamanye amabhayibheli, kodwa la isiZulwini sesisha kubhalwe ukuthi usuku lwesikhombisa. Kodwa esingathi siyakufumana kulesi sifundo ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa. Lokho kusitshela ukuthini? Yebo, okay. Mase siyathola ukuthi usuku lakhe lokuphumula noma isabatha walenza ngasiphi isenzo esigqamileyo na? Alright, uNkulunkulu wayedala mase kuyashiwo kuthiwa kwaba ukuhle kwaba ukusa usuku lokuqala, kwaba ukuhle usuku lwesibili. So kodwa sizothola ukuthi khona into eyaba khona ngosuku lwesikhombisa, khona uNkulunkulu into awayenzayo eyalenza lolu suku lwahluka lwagqama kakhulu. Ukuthola lokho uma ufunda uGenesis 2 verse 3. Cela siwufunde uGenesis 2 verse 3. uGenesis 2 verse 3 uthi, uNkulunkulu walubusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa, ngokuba ngalolo suku waphumula emsebenzini yonke ebeyidalile uNkulunkulu wayenza. Siyathola ukuthi uNkulunkulu usuku lwesikhombisa walenze njani? Walibusisa. Waphinde wenze njani? Walungcwelisa. Uma ufunda iBhayibheli, uNkulunkulu uyadala, yebo, uyakwenza konke ngosuku lokuqala lwesibili, kodwa lokhu usuku uNkulunkulu alubusisa walungcwelisa ngaphandle kosuku lwesikhombisa. So ilesi senzo esiqhamileyo uNkulunkulu asenza usuku lwesikhombisa, walubusisa walungcwelisa. Yini futhi okufuna kuyiqaphele lana kuGenesis 2 verse 3? Ukuthi umsebenzi wokudala wawususuphelile manje, konke kwakuphelele, kumfanele umdali wakho ongcwele. Wayesephumula, hhayi njengomuntu okhathele, kepha njengomuntu othokoziswa izithelo zokuhlakanipha kwakhe kanye nokubonakaliswa kobukhosi bakhe. Into eyabisiyenzeka ukuthi emva kokuphumula ngalolo suku lwesikhombisa uNkulunkulu walenza lwaba ngcwele. Siyakhumbula ukuthi sithena ezifundweni ezedlulileyo sithi igama elithi lukaNgcwele linjani. Manje sithi-ke nibe nesabatha elihle bangcwele, izitsha ezingcwele, usuku oluNgcwele, yabo. So sifundile ukuthi uma kuthiwa okuthile kungcwele, kusho ukuthi okubekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So uma uKrestu kuthiwa uNkulunkulu kuthiwa walubusisa usuku lwesabatha walungcwelisa, kusho ukuthi uma sisi-understand igama elithi ngcwele sithathele ezifundweni ezedlule, kusho ukuthi lubekelwe eceleni lusuku. Ukwenze njani? Ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So okuqhamileyo ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu walubusisa, waseselenze njani? Yebo, walungcwelisa. Alright. So ngalolo suku lwesikhombisa uNkulunkulu waseselenza njani? Walenza ngcwele, noma ukusho ukuthini? Walehlukanisela eceleni njengosuku lokuphumula komuntu. Siyakhumbula ukuthi sitheni ezifundweni ezedlulileyo, sithena sizokwenza njengoba uNkulunkulu enza.
So sizokwenza njengoba uKristu enza, so njengoba uNkulunkulu ayenzile. So uma uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa, wayeshiyela thina isibonelo ukuthi nalolu suku luzoba njengosuku lokuphumula lobani, lomuntu. Umuntu obheke bani? Umuntu obheke uNkulunkulu. Okay, njengolandela umfanekiso awenzelwe umdali. Umuntu uma esephumule wenze njani? Ulandela umfanekiso awenzelwe ngumdali. So umuntu kwakufanele aphumule ngalolo suku olungcwele ukuze kuthi uma ebheka amazulu nomhlaba akwazi ukuzindla ngomsebenzi omkhulu wokudala, futhi kuze kuthi lapho ebheka ebona ubufakazi bokuhlakanipha nobuhle bukaNkulunkulu, inhliziyo yakhe igcwaliswe ukuthanda nokuhlonipha umdali wakhe. Ya, amen, kunjalo. So umuntu wethu uma esephumulile, ephumule njengoba uNkulunkulu waphumula, ethi uma ekubuka konke lokhu, inhliziyo yakhe igcwale ukumbonga uNkulunkulu nokumthanda nokubona ubukhulu bakhe. Sesibuka izinto ezingaka uNkulunkulu akuyukuthi uyena ozenzileyo. So siyakhumbula khona isifundo sake sasenza sisithi ubuNkulunkulu bukaKristu. Siyakhumbula ubuNkulunkulu bukaKristu. So mhlampe njengamanje kuzoba ngathi sithi ukuvakashela kusona kancane, ngoba umbuzo sizowubuza njengamanje ukuthi ngabe uKristu waba notho alwenza endalweni nasekwenzeni isabatha? Ngabe uKristu khona lutho noma okumthintayo akwenzayo yena endalweni nasosukwini lwesabatha? So sizowuphenduleka kahle, sizofunda nje amavesi amabili aqondene nalo mbuzo. Ivesi yokuqala esizokubethi sifunde nguJohane 1:3. nguJohane 1:3. Siyakhumbula uma sifunda incwadi kaJohane ukuthi sathola ukuthi okay, uJesu eBhayibhelini ubizwa ngamagama amaningi. Khona lapho kuthiwa khona u-Emmanuel, khona lapho kuthiwa khona uyihondlo, khona lapho khona kayinkonyama, khona lapho khona kayidwala, khona lapho khona kukhulunywa ngoMikhayeli, sakhulunywa ngayo nje uJesu. Okay, so ngeke ngize ngiwaqede, ngisacela ukustikha kuleli ukuthi sathi uma sifunda uJohane namanye amavesi sathola ukuthi khona lapho uJesu Kristu ayabizwa khona ukuthi igama lakhe ngubani? Ngulizwi, yabo. So ngaphambi ngicela ukuthi nje ngingafundi uJohane 1:3, ngicela uqala kuvesi 1 uvesi 2, ngizawube sengiyasho-ke uma sengifika kuvesi 3. So uJohane 1:1 uthi-ke, ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Uvesi 3 base athi-ke, okay, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho akuvelanga lutho okuvelileyo. Konke kwavela ngayo ulizwi lo, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, Nkosi yami, okuvelileyo. So ukuze kuzoba khona zonke lezi zinto, kuzoba khona amalwandle, olwandle, kuzoba khona omfula, kuzoba khona iy'hlahla ney'lwane, Nkosi, kwakubizwa ukuthi kube khona yena ulizwi, bese konke-ke kuyavela. Okay, ngicela siphinde sifunde incwadi yabasekolose. Abasekolose 1 uvesi 16. Abasekolose 1 uvesi 16, uNkulunkulu khona futhi okunye akafuna ukusifundisa khona laphaya. Abasekolose 1 vesi 16 ofundeka kanjena. Kolose 1 vesi 16 kukhulunywa ngoJesu futhi nalaphayana. Uma uzoyiqala laphaya nje kovesi 13, 14 uze bizwe ngegama, uyabo, kuze kuthiwa wasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yakhe nothando lwakhe. Okay, kodwa kukhulunywa ngoJesu laphayana, kodwa ngenxa yesikhathi ngicela ukuqhamuka nje semfundo Kolose 1 uvesi 16. Mhlawumbe amavesi angaphambili umzalwane uzocela ukuthi azifundele wona lapha ekhaya akhona. Uvesi 16 uthi-ke, ngokuba kwadalelwa kuyo yonke, kuyo ini, Nkosi yami, indodana kaNkulunkulu. Ngicela ukuqala phansi futhi, Kolose 1 vesi 16. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Amen. Indodana kaNkulunkulu, konke kwenziwa kanjani? Kwadalwa ngayo, kudalelwa yona. Yebo, kunjalo, siyabonga. So uma uNkulunkulu
evela ukuthi yena waligcina waphumula ngosuku lwesabatha. Sithola ukuthi noJesu Kristu uqobo ekudalweni kwakhe, ngoba nosabatha losuku lwesabatha ladalwa nalo. Sathola ukuthi okay, waba nesabelo noJesu uqobo ekudalweni ukuze kudalwe nanesabatha. So umbuzo uzobe usumayelana nathi ukuthi-ke, mhlawumbe umbuzo omkhulu umuntu angazibuza wona ukuthi-ke, bangaki okufanele baligcine usuku lwakhe lokuphumula na? Uyabo, bangaki abantu abangaki? Ngabe abafundisi nabadikoni nabadala, noma bangaki abantu okufanele begcine usuku lwesabatha? Okay, kodwa singakawuphenduli lo mbuzo, mhlawumpe umbuzo kufuneka umuntu ezibuze wona ukuthi-ke, isabatha lenzelwa bani? Ubani lona kuthiwa uNkulunkulu khathesi eqala enze isibonelo ephumule yena? Wayenzela bani yonke le ndaba noma yonke le mfundiso yesabatha? uNkulunkulu wayiyenzela bani? Cela sifunde wona futhi uMarko 2:27 obeyindimana yethu yekhanda yanamhlanje. Mark 2:27 ufunde kanjani uMark 2:27? Wayesethi kubo, isabatha lenzelwa umuntu. Umuntu akenzelwanga isabatha. Isabatha lenzelwa bani? Umuntu. Uma kukhulunywa ngomuntu eBhayibhelini kukhulunywa nje ngomuntu. Kungaba yimi, kungaba uwe mzalwane ulapho ekhaya. Kungaba yimi, kungaba umzalwane elapho ekhaya. Ngixolisa ukuthi kungaba nguwe. So isabatha lenzelwa bani? Wayesethi kubo, isabatha lenzelwa umuntu. Kusho bani? Kusho uNkulunkulu. So uma uzoqaphela lapha, isabatha alenzelwanga amaJuda kuphela. Kunenkolelo yokuthi kuthiwa isabatha elamaJuda. Ngithi siyayazi leyo nkolelo. So utheni uNkulunkulu la isabatha lenzelwa umuntu, akasho ukuthi lenzelwa umJuda. So umuntu okhona emhlabeni. So isabatha lenzelwanga amaJuda kuphela. AmaJuda alitholile leli gama lawo kuJuda, owayengomunye wamadodana ayishumi kaJakobe, abayisizukulwane sakhe. So isabatha lona lenziwa eminyakeni engaphezu kwezinkulungwane noma ka-2000 ngaphambili kokuba kube khona umJuda. So u-Adamu waba ngowokuqala ukugcina usuku lwesabatha. Amen. Sitheni masifunda sithola ukuthi isabatha liqale lapha nokuGenesis 2. Okay, uGenesis 2 amaJuda ayengakabi bikho lapho. So umuntu uqala wagcina isabatha u-Adamu. So inkolelo yokuthi isabatha lamaJuda uNkulunkulu eBhayibhelini lakhe uyayiphikisa, ngoba isabatha lenziwe eGenesis 2 amaJuda wayengekho. Kwakukhona u-Adamu, yebo. Okay, kwaqhubeka njalo u-Adamu wazala oKhayini no-Abel. Angithi siyakhumbula. Kwaze wafika lapho khona kuzalwa u-Enoki. Angithi siyakhumbula kuze kufike esizukulwaneni saNoah. Kuhambe ngicela ukuqala kwesika-Abraham. AmaJuda wakabikho njalo lapho. Ngiqonda ukuveza ukuthi ithathwa phi indaba ukuthi amaJuda avela ngaphezu kweminyaka ewu-2000 umhlaba usowadalwa. So isabatha lilokhu ligcinwa amaJuda engakabikho. Uyazala u-Abraham uzala u-Isaac indodana yakhe. U-Isaac uzala uJakobe. uJakobe lona wabusiswa igama lakhe labizwa ngokuthi u-Israyeli. So uJakobe loyo-ke uyena wathi uNkulunkulu membusisa ngamadodana awu-12. Enye yamadodana yakhe wayeqamba igama lokuthi nguJuda. AmaJuda-ke avela lapho. So uvela uJuda noma avela amaJuda kulo baba lo noma ukhalona lo baba lo, isabatha livele liyagcinwa. Angithi uyabo. So siqonda ukuveza sihlakaze la ukuthi indaba yokuthi isabatha lamaJuda iyinkohliso. Genesis 2 amaJuda kungakaziwa nokuthi azawube abe khona ko-Adamu no-Eva, bengenakho lokho emqondweni yabo, kodwa isabatha bona base sebeligcina. Angithi uyabona. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ukusikhanyisela leyo ndawo. So umuntu angazibuza ukuthi-ke sizathu sini esinikeziwe emthethweni sokuba kugcinwe isabatha libe ngcwele? Isiphi isizathu siligcinelani thina libe ngcwele isabatha? Uma kuthi umuntu-ke okay ugcina isabatha ukwenzelani lokho? Umnika siphi isizathu umuntu owenze njalo? So uma ufunda Exodus 20 uverse 11 wakhona uthi la sekufanele kunikeza abantu ukuthi why ugcina isabatha. Uzothi Exodus 20 verse 11 usho ukuthi ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa.
Ngalokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Amen. Isona sizathu sakho sokusho ukuthi ngokuka ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Injalo ulingisela umdali wakho, ngoba ekhathi ephumula yena wayengaphumuli njengokhathalele, kodwa wayesifundisa thina ukuthi nathi simele ukwenza njalo, ukuze ngalolu suku sizokwazi ukudlinza ngayo. Khona into ekhona-ke eyenzakalayo, usitha nje siyalwa ngayo yonke indlela. Ukhanga ukuthi uyihlalele nje ekhaya lakho, ubone ngesonto ethi umuntu blessed Sunday, yabo, noma blessed Wednesday, yabo, noma blessed Thursday, okusho ukuthi isonto kuwena elibusisiweyo, uLwesithathu olubusisiweyo, uMsombuluko obusisiweyo. Uma usufunda iBhayibheli uyabona ukuthi cha, akuhlangani. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa kuphela, okuyiSabatha. So indaba yokuthi blessed Sunday into edizayinwe isitha ukukhonfyuza abantu as if zonke izinsuku zingcwele, noma as if uSunday ungcwele. Uma sifundisa eBhayibhelini, uNkulunkulu ungcwelise usuku lwesikhombisa kuphela, iSabatha waphumula ngalo. So uma ufuna ukufaka isibusiso laphana ezinsukwini, ungasho ukuthi blessed Sabbath, yabo, noma blessed seventh day, yabo, mhlawumbe uma usufuna ukusho okunye. Kodwa nje ukuthi blessed sixth day, no, uNkulunkulu wabusisa wangcwelisa usuku lweSabatha ngoba wayephumulile kuyo yonke imisebenzi ayenzile. Osizokuqaphela la ukuthi isizathu sokuba kungani kufanele ngathini, isizathu sokuba into eyenza ukuba libaluleke iSabatha njengesikhumbuzo sendalo, yingoba lihlala libeka ngathini, libeke njalo isizathu sokuba kungani sifanele ukumkholwa uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu umdali, thina sizidalwa zakhe. Ngakho-ke iSabatha lendlaleke khona kanye esisekelweni sokudumisa ubuNkulunkulu, ngokuba lifundisa leli qiniso ngendlela engenayo enhlizweni. Futhi awukho omunye umthetho ku-Exodus 20 noma emiyalelweni eyishumi, awukho omunye umthetho owenza lokhu, ukuba iSabatha ngathini, owenza lokhu, ukuba iSabatha lagcinwa umhlaba wonke. Imicabango yabantu nothando lwabo ngabe lwadonseleka kumdali njengomuntu okufanele ahlonishwe, akhonzwe futhi. Ngabe akuzange kube khona okhonza izithombe, nongakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, nanowenqabayo ukukholwa. Ngabe into enjengale emhlabeni ayenzeki. So umuntu ekhaya, angithi siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu umthetho wakhe wawunikeza entabeni yaseSinayi ku-Exodus 20, abantwana bakwa-Israyeli. Umthetho kaNkulunkulu bawazi entabeni yaseSinayi, uNkulunkulu lapho wayehlele khona ngokuduma, ngithi siyakhumbula, nangembani, nangokuzamazama kuthunqa umusi, kuzwakala izwi lecilongo. U-Exodus 20 lona okwakwenzeka kuwona zonke lezo yimangaliso. So umuntu ekhaya umbuzo angasezibuze wona ukuthi-ke, ngaphambi kokuba lo myalo unikezwe entabeni yaseSinayi, abantu babazi yini ukuthi kufanele balugcine ngcwele usuku lwakhe lokuphumula oluyiSabatha na uNkulunkulu? Babazi yini? Mhlawumbe sizofunda u-Exodus 16 uverse 22 kuya kuverse 30. Exodus 16 uverse 22 kuya kuverse 30. Mhlawumbe nje ukwenza isamari la, abantwana bakwa-Israyeli khathi besehlana, ngithi babe abantu abahambayo, uyabo. So babengeke beze bekwazi ukuthi kuthiwa sebehleli sebeyalima, uyabo. So uNkulunkulu wakwenza kwaba umsebenzi wakhe ukuthi uzobapha yena ukudla, ebanika imana. Akhumbula? Yebo, uNkulunkulu wayebanika imana njengesinkwa. Isinkwa sasibhakwe ezulwini, sibhakwe zingelosi, ayinise uNkulunkulu, bephume behambe beyoyibutha abantu imana, bebuyele nayo ezindlini zabo bedle ngokuthanda kwabo. So benginikeza nje i-clue noma i-background lapha ku-Exodus 16 verse 22 kuya ku-30. Sengiyaqala ngiyawufunda Exodus 16 verse 22 kuya ku-verse 30. Exodus 16 verse 22. Qala kanjena na ku-22 uthi-ke, kwathi ngosuku lwesithupha babutha isinkwa esiphindwe kabili, amayomere amabili umuntu munye,
Zonke izinduna zomhlangano zafika zamtshela uMose, wathi kuzo, lokhu kuyikho uJehova akukhulumileyo. Kusasa lusuku lokuphumula, isabatha elingcwele likaJehova. So, uthini uNkulunkulu? Yosani lokho eniyakukosa, nipheke lokho eniyakukupheka, nizibekele konke okuseleyo, kulondolozwe kuze kuse. Okay, u-24 athi, bakubeka kwaze kwasa njengalokho eyalile uMose, akunukanga, akubanga nampethu. Okay, 25 masisithi-ke, wayesithi uMose, yidlani lokho namuhla, ngokuba namuhla kuyisabatha likaJehova. Namuhla aniyukukuthola endle, anokubutha izinsuku eziyisithupha, kepha ngosuku lwesikhombisa kuyisabatha, akuyukubabikho ngalo. Kwathi ngosuku lwesikhombisa kwaphuma abanye abantu ukuba bakubuthe, kepha kabakutholanga. UJehova wathi kuMose, niyakwala kuze kube nini ukugcina imiyalo yami nemithetho yami na? Bhekani, njengalokho uJehova eniphile isabatha, ngalokho uyaninika ngosuku lwesithupha isinkwa sezinsuku ezimbili. Hlalani kube yilowo nalowo endaweni yakhe, kungaphumi muntu endaweni yakhe ngosuku lwesikhombisa. Uvesi 30 athi, yebo, base bephumula-ke abantu ngosuku lwesikhombisa. So kuyavela lana bafowethu ukuthi usuku lwesabatha uNkulunkulu uyakuveza ukuthi engakayinikezi iminyalelo eyishumi, base sebevele belazi noma base sebevele benalo ulwazi ngalo ukuthi kwakukhona izinto abebengeke beze bekwazi ukuzithola. Imana yayinganiswa ngosuku lwesabatha, kodwa yayiniswa kakhulu ngosuku lwesithupha ukuze bezoyibutha bengasokoli ngosuku olulandelayo lwesabatha, ukuthi babethi uma beyibekile ingaboli ukuze bezoyidla ise-fresh ngesabatha. Alright, uma uzoqaphela lana mzalwane, esihlanu uNkulunkulu wabapha abantu bakhe ukudla ngesihle nsuku zonke. Angithi lokho kwakwenziwa ngesimangaliso, kodwa ngosuku lwesithupha kwakuye kwenzeke esinye isimangaliso. Kwakuye kube khona ukudla okuphindwe kabili kulokho okuye kube khona ngosuku ngalunye. Ngezinye izinsuku ngathini oluphindwe kabili, mase sekuthi ngezinye izinsuku kube khona ukudla okuphindwe kabili kulokho okunye, ngathini kube khona ngosuku ngalunye. Bese kuthi ngezinye izinsuku okuba kanjani, or noma ngosuku olulandelayo kungabi bikho ukudla, kwakuwusuku lwesabatha, kwakuvele kungabikho, kungatholakali kulona. Ngakho-ke esontweni ngalinye kwabuye kube khona izimangaliso ezimbili ukuze ubungcwele besabatha benze kwenjani, buzwisiswe. Yebo, so uNkulunkulu mhlawumbe umuntu akazozibuza wona uma kuthiwa kwangaka kufanele beligcine usuku lokuphumula. Hhayi, umuntu nje, abantu bonke. Okay, umbuzo mhlawumbe umuntu akazozibuza wona ukuthi uKristu waligcina usuku lukaNkulunkulu lokuphumula. uJesu yena uqobo siyazwa uma kuthiwa uNkulunkulu, okay, siyazwa-ke. Ngabe uJesu-ke yena ngoba sithi singamaKristu, sithi sisindisiwe nguye. Yebo, asiyuvali umlomo ngevangeli lakhe sibuka akwenzileyo uJesu. Ngabe yena uJesu waligcina yini usuku lwesabatha? Okay, mhlawumbe umbuzo umuntu akazozibuza wona ukuthi usuku lwesabatha luluphawu lwani, ngoba uNkulunkulu usuku lwesabatha khona lapha akalibiza ngophawu khona, kodwa luwuphawu lwani? Uma ufunda incwadi yaHezekeli 20 uvesi 12 novesi 20 ufundeka kanje. Ezekeli 20 uvesi 12 wakhona uthi, usho uNkulunkulu uthi-ke, ngabanika futhi amasabatha ami abe yisibonakaliso phakathi kwami nabo, ukuze bazi ukuthi nginguJehova obangcwelisayo. Bese uvesi 20 uthi, ningcwelise amasabatha ami abe yisibonakaliso phakathi kwami nani,
ukuze nazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. uNkulunkulu uthi isabatha liyisibonakaliso. Enye version ithi, okay, ngesiLungu basebenzisa ukuthi isabatha liyi-sign. Yabo, kwamanye-ke amabhayibheli kuze kushiwo kuthiwa liwuphawu, vele igama lithi sign lisho ukuthi liwuphawu. So isabatha liyini? Ngabanika amasabatha ami ukuze abe yini? Wuphawu phakathi kwami nabo, ukuze bazi ukuthi nginguJehova obangcwelisayo. Yabona umuntu umanazana naye, khona amasayini enishayelana wona ngobe niyazana. Uma umama ehamba nengane yakhe kugcwele la esefuna ukuhamba, engasekho comfortable ngokuba lapho, futhi uma ibheka ingane yakhe imbona ukuthi umama uyahamba manje, ngenxa yokuthi bayazana isukuma imlandele. Uyabo, so nathi uNkulunkulu uthi amasabatha, uthi ngabanika amasabatha ami ukuba abe wuphawu noma abe yisibonakaliso phakathi kwami nabo. Uyabo, ukuze bazi ukuthi nginguJehova obangcwelisayo. Uma ufunda uvesi 20 uthi-ke ningcwelise amasabatha ami. Siyakhumbula ukuthi sitheni? Sithena okungcwele okubekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So uma kuthiwa ningcwelise amasabatha ami, futhi siyazi isuku lesabatha lubekelwe eceleni ukuthi lenze umsebenzi kabani? kaNkulunkulu. So abe yisibonakaliso, sibe njani? Ube wuphawu phakathi kwami nani, ukuze nazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu. Okay, mhlawumbe omunye umuntu uzolufuna leli gama luthi uphawu, kodwa vele igama lithi isibonakaliso lisho uphawu. Cela siphangise sifunde Exodus 31. Khona indamana eziwu-3 engizosifunda lapha encwadini Exodus 31. Ngifuna ukufunda uvesi 13 novesi 16 no-17. Exodus 31 uvesi 13 bese ngiyajomba ngiye-16 no-17. Exodus 31 vesi 13. U-13 ufundeka kanjena. Usho uNkulunkulu laphana-ke, yisho kubantwana baka-Israyeli uthi anogcina amasabatha ngokuba aluwuphawu phakathi kwami nani ezizukulwaneni zenu, ukuba nazi ukuthi nginguJehova oningcwelisayo. Amen. Kuphindeka amazwi lana akhulunywe laphana kuHezekiya. Uma ufunda u-16 uthi-ke, ngalokho abaka-Israyeli bayakuligcina isabatha, balilonde ezizukulwaneni zabo, libe yisivumelwano esiphakade. U-17 bese sithini wona? Athi isabatha leli-ke liluphawu phakathi kwami nabantwana baka-Israyeli kuze kube phakade, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova walenza izulu nomhlaba, kepha ngosuku lwesikhombisa waphumula, waqabuleka. Amen. Okay, mhlawumbe umbuzo umuntu azozibuza wona, okay, mase kuthiwa isabatha liwuphawu lwani? Isabatha liwuphawu phakathi kwaNkulunkulu nabantwana bakhe. So ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyavuma ukuthi uNkulunkulu udalile amazulu nomhlaba, futhi uyavuma ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wakho. Uzobonakala ngokuthi yini? Uphawuleke laphayana esabatheni, ngokuthi ngalolu suku uze nazi ukuthi nginguJehova omngcwelisayo. So uma wazi uJehova yena osingcwelisayo, sizoba nento yokwenza ekuhlonipheni usuku laNkulunkulu, njengoba naye waphumula bese nathi siphumula ngayo. Utheni? Ningcwelise amasabatha ami. Futhi amasabatha sinayo impela imisebenzi esingazenzela yona, kodwa ngosuku lwesabatha silibekela eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So umbuzo umuntu akazibuza wona ukuthi uKristu waligcina labangcwele yini isabatha ngesikhathi elapha emhlabeni na? uKristu wama kanjani? Waligcina labangcwele yini isabatha khathini lapha emhlabeni na? Cela ukufunda uLuke 4 vesi 16 ukuphendula lo mbuzo ukuthi uJesu yena uqobo wama kanjani. uLuka 4 vesi 16 uthi-ke, wafika eNazaretha lapho wayondliwa khona, wangena esinagogeni ngosuku lwesabatha, njengokwenza kwakhe, wasukumela ukufunda. Amen. UJesu lo ukukhulunywa ngaye la, ngoba isihloko selaphana uMateyu 4 uvesi 14 nesihloko nje sithi-ke uJesu, okay, kukhulunywa ngoJesu edelela laphana ngabaseNazaretha. Kodwa okay, uma ufunde ukuthi kwenza kanjani uJesu, uma usufunda uvesi 16 kuthiwa wafika eNazaretha uJesu lapho wayondliwa khona, wangena esinagogeni. Isinagogo yigama elalisho indawo yokukhonzela noma indawo yokudumisa uNkulunkulu. So uJesu Kristu wangena-ke endlini lapho kukhonzwa khona uNkulunkulu, wangena esinagogeni ngosuku lwaneni? Lwesabatha, njengokwenza kwakhe. Uyabo,
wasukumela ukufunda. So uma uzoqaphela la ukuthi-ke leli gama lithi njengokwenza kwakhe, kusho ukuthini lana? UKristu akazange ahlale engayo kuyohlangana nabantu bakaNkulunkulu ngosuku lwesabatha. Lokho nje kusho lokho ukuthi uKristu akaze ahlale engayi kohlanganyela nabantwana bakaNkulunkulu ngosuku lwesabatha. So umuntu umbuzo akazozibuza wona ekhaya ukuthi-ke yisiphi esinye isizathu izitha zikaKristu ezafuna ukumbulalela sona? Uma ufunda uLuka 6 uvesi 6 kuya kuvesi 11, uJesu ehamba eshumayela ivangeli laNkulunkulu, kwakukhona abebemzonda, abebefisa sengathi engafa, befuna ukuthola into akazoyenza nje ukuthi ibe yiphutha bemcuphe ngayo. So uma ufunda uLuka 6 uvesi 6 kuya 11, uthola isitori engizovele ngisifunde ngokuphangisa, sekumnyama bafowethu, kuhlwile lapha. Ngixolisa nje ukuthi sifunde ngomnyama kanje. So uLuka 6 uvesi 6 kuya 11 uthi, kwathi-ke ngelinye isabatha uJesu, ngiyexolisa ukwazisa ukuthi uJesu unokukhulunywa ngaye lana. uLuka 6 uvesi 6 kuya 11 kofundeka kanjena. Kuthiwa kwathi-ke ngelinye isabatha wangena esinagogeni wafundisa. Kukhona umuntu lapho osandla sakhe sokunene sasishwabene. Ababhali nabaFarisi bamqaphelisisa ukuthi uyaphilisa yini ngesabatha ukuze bathole ukumbeka icala. Uvesi 8 athi, kepha wazazi izizindlu zabo, wathi kuyo indoda esandla sishwabene, sukuma uma phakathi. Wasukuma-ke wema. UJesu wathi kubo, ngiyanibuza ukuthi kuvunyelwe ngesabatha ukwenza okuhle noma okubi yini, ukusindisa umuntu noma ukumbulala na? Okay, esebaqalazile bonke wathi kuye eshukulini onesandla esishwabene, yelula isandla sakho. Wenze njalo-ke, sase saphiliswa isandla sakhe. Amen. Uvesi 11 ethi-ke laba-ke futhi abaFarisi base begcwala ukuhlanya, bakhuluma bodwa ngokuthi bangamenze njani uJesu. Amen. So uma uzoqaphela la kuthiwa ngesikhathi uKristu ephendukela kubaFarisi ngombuzo wokuthi ngabe kulungile yini ukwenza okuhle noma okubi, ukusindisa, ukuphila noma ukubulala, wayebabonisa inhloso yabo embi. Babefuna ukuphila kwakhe uJesu ngenzondo yebabayo. So nxa yena ayesindisa ukuphila, elethela izixuku, ukuthokoza abafundi kanye naye uJesu uqobo, uma sizobukelana, abazange bewephule umthetho wesabatha. Nalabo bemfuna babembamba laphana ngesabatha befuna ukumthola ukuthi bengambeka kanjani icala. Kwakuyinini lapho bafethu? Kwakuyisabatha. So umbuzo mhlawumbe omunye umuntu angazibuza wona ukuthi ngabe uKristu waprofetha ngokuthi isabatha liyoqhubeka emva kokufa kwakhe na? Matewu 24 vesi 20. uJesu Kristu wayezazi ukuthi uzofa, kodwa uma wasefile waprofetha ngokuthi kuzobe sekuma kanjani ngesabatha. uMatewu 24, aloku ufunda uMatewu 24 vesi 20. Othi uJesu kulawa amazwi uthi-ke, khulekelani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangesabatha. Yindawo uJesu Kristu ekhulume kanjena ngoba ihlose laphana. Okay, wawuthini Jesu? Uthi khulekelani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika noma kube ngesabatha. Yindawo uJesu ekhulume kanjena ngesikhathi uKristu. Okay, lapha uJesu Kristu wayeprofetha ngokubhujiswa kweJerusalema. Ngithi siyakhumbula uma ufunda wona uMatewu 24 uvesi 10 15, lapho uJesu wayeprofetha ngokubhujiswa kweJerusalema. So njengokuba etshela abafundi bakhe ukuthi mabakhulekele ukuba ukubaleka kwabo kungabi sebusika nangesabatha, ukhombisa ngokusobala ukuthi uJesu wayazi ukuthi liyobe lisagcinwa isabatha ngemva kokufa kwakhe nokuvuka kwakhe. So uvele ukubhujiswa kweJerusalema into uJesu wayeyiprofetha eyayizokwenza uJesu esefile wavuka futhi. So noma esefile wavuka wakhuphukela ezulwini, uyothi khulekelani nani ukuthi ukubaleka kwenu kungabi ngesabatha, ngoba wayazi uJesu Kristu ukuthi noma esehambile sekhuphukela ezulwini uyosala ligcina isabatha lapha emhlabeni. So amen. So okay, uma uKristu ethi lapho uKristu eprofetha ngokubhujiswa kweJerusalema kumavesi 10 kuya kuvesi 15 laphana kuMatewu 24, njengokuba etshela abafundi bakhe ukuthi awukhulekele ukubaleka kwabo kungabi sebusika nangesabatha,
khombisa ngokusobala ukuthi wayazi ukuthi liyobe lisagcina isabatha ngemva kokufa nokuvuka kwakhe. So uJesu Kristu khona isithembiso asenzayo esanikezwa labo ababezokhumbula isabatha beligcine liyingcwele. Lesi sithembiso sitholakala uma ufunda incwadi ka-Isaya, u-Isaya 58 verse 13 no-14. U-Isaya 58 verse 13 no-14. Sitholakala isithembiso uJesu Kristu ayesinikeza abantu abazogcina usuku lwesabatha lungcwele. Uma ufunda uverse 13 wakhona uthi uNkulunkulu laphana-ke, uma ulubuyisa unyawo lwakho kulo isabatha, ukuze ungenzi umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele, ulibize isabatha ngokuthi intokozo nolungcwele likaJehova, ngokuthi lunodumo, uludumise, ungahambi ngezindlela zakho, ungawuqhubi umsebenzi wakho ukhulume izwi. Uverse 14 athi, khona uyakuzijabulisa kuJehova, ngikukhwaze ezindaweni eziphakemeyo zomhlaba, ngikuphe ukuba udle ifa likaJakobe uyihlo, ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Amen. uNkulunkulu usho njalo. Uthi uma ulubuyisa unyawo lwakho kulo isabatha, ngithi mhlawumbe ebudeni beviki, okay, ubuwenza ngendlela owenza ngayo, kodwa uma uluwenza njani, ulubuyisa unyawo lwakho kulo isabatha, ukuze ungenzi umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele. Yabo, so ingakho sake saveza ezifundweni ezidlulileyo ukuthi umuntu kuyenzeka uma esethola ivangeli, uthole ukuthi ushintsha ngisho nane-career, yabo, ebefundele okunye ngenxa yokuthi usethola ivangeli, uphoqa ukuthi yabo lo msebenzi akawenzayo ubone ukuthi uphambana nentando kaNkulunkulu. So ngoba yini? Ngoba kufanele ukuthi wenze umsebenzi wakho ngosuku uthi uNkulunkulu ukuze ungenze umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele, ulibize isabatha ngokuthi intokozo. Ngoba yini? Uzobe wenamile ngosuku lesabatha. Unanyiswa yini? Ukuthi usebukhoneni bukaNkulunkulu ngoba lilusuku lwakhe olungcwele. Hhayi ukuthi wenama ekuseni uphume wenama kuphele ngo-2 noma ngo-12, kodwa wenama isabatha usuku lwesabatha lonke, ulibize ngokuthi intokozo nolungcwele lukaJehova. Lungcwele, ulibekele eceleni usuku ukuthi ngalo uzokwenama, wenanyiswa ukuthi usebukhoneni bukaNkulunkulu, usuke ulibekele eceleni lokudumisa uNkulunkulu. So luyintokozo. Yabona-ke uma kuthiwa luyintokozo le nto ibisibashaya abazalwane laba abathi sebelitholile iqiniso lesabatha, bali-understand-a ngempela. Uthole ukuthi sebeyahamba ngosuku lwesabatha, behamba imingcwabo, bayangcwaba, bethi hhayi bekuzihlobo noma bekuwumakhelwane bengingayi emngcwabeni ngosuku lwesabatha. Cha, uthi uNkulunkulu singenzi okwethu, angithi yabo, lolu suku luyini? Luyintokozo. Ukhathi uya laphana emngcwabeni, uzofika ukhale laphana emngcwabeni. Emngcwabeni kuyakhalwa, noma singafundisa kanjani ngokufa, kodwa awukwazi ukuthi uzothokoza laphana emngcwabeni. So abazalwane abangcwaba ngesabatha bayaliphula lolu suku. uNkulunkulu utheni? Uma ulubuyisa unyawo lwakho kulo kuyisabatha, ukuze ungenza umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele, ulibize isabatha ngokuthi intokozo nolungcwele lukaJehova, ngokuthi lunodumo. So ziningi izinto abazalwane bayahamba baye emngcwabeni bayongcwaba ngesabatha. uNkulunkulu kuyisono lokho, uyaliphula isabatha uma wenze njalo. So uma ushonayo yisihlobo noma umakhelwane, mhlawumbe into ongayenza ukuthi ufike phakathi ney'nsuku usize, uyabo. So khathi ufika usiza noma ungazange bengabikho ngesabatha, but ubile nabo ngoba uNkulunkulu yena futhi osho ukuthi phuthumani la kukubi, uyabo. Utheni uma uzwe lo mbiko ombuhlungu wahamba waba nabo? Ziningi indlela zokuthi ungaba nabantu, ungaba nabo ufike uyabo, usize ngamandla noma usize ngeminikelo noma usize ngembono, kodwa ube nabo, uye wavela. Ngoba abanye uthola ukuthi vele noma ukushoniwe kwamakhelwane ngeke eze vele ngoba uyabona ukuthi Nkosi yami uzofuna bethutha amanzi bekorobha masefuna ukuvela ngosuku lwesabatha, masefuna ukuthiwa naye wayekhona. Hayi bo, asingakwenzi lokho, angeke sikwazi ukurobha uNkulunkulu, angithi uyabo. So indaba yokungcwaba ngesabatha iyisono uma umuntu esekuqonda lokho, ukuthi yenziwe abantu abangalitholi iqiniso lokuthi isabatha lusuku laNkulunkulu lokuphumula. Kuyakhalwa laphana kusathokozwa, abanye bambhizi bayasebenza, bamba imigodi, bayagqiba, abanye bayasevana, abanye bayadecorate, kunanokudla kunaney'phuzo uNkulunkulu akayinqabile laphana emngcwabeni. So ukungcwaba ngesabatha bafethu, uma usulizwile iqiniso,
kube sekuba yisona. Sicela amandla kaNkulunkulu ukuyeka leyo mkhuba, yabo, ngoba kuba ngathi sizwelana nabantu kanti hhayi ubungazwelana nabo phakathi neviki, uyobasiza ngempela ngobukhona bakho. So uNkulunkulu uthi-ke ungahambi ngezindlela zakho, ungawuqhubi umsebenzi wakho, ukhulume ize. Uma kuzokuthi kukhulunywa ize, ukukhuluma ize, khona iy'nkulumo esiyikhulumayo phakathi neviki ngempela ezisisizayo ukuthi hhayi ungamtshela umuntu ukuthi Nkosi yami, nobantu, mntakwethu, khona indalo laphana eShoprite ethi omunye hhayi ise-Pick n Pay, asihambeni mntakwethu bekhulume ngendalo kube nje haya. Kodwa uma usuwenza lokho usukhuluma ulimi olunjalo ngesabatha sekuyize, ngoba lokho okukhulumayo noma kukusiza ngempela phakathi neviki, kodwa njengamanje akuhlangani nobungcwele bukaNkulunkulu, sokuphenduka kube yicala kuyi-offense phambi kukaNkulunkulu ukuthi ukhulume iy'ndaba zakho, ngosuku lwakhe, ezingasizi lutho noma ezingasizi ekukhuliseni noma ekwandiseni umbuso wasezulwini. So kube ukuphendula kuba leyo nkulumo esekuthiwa inkulumo ewukukhuluma ize. So uNkulunkulu usho nje ngeke uthole ukuthi abanye ngosuku lukaNkulunkulu khona ama-calls abangawabambi ngoba uyazi ukuthi uzovele umkhulumise ize, umbuze ama-price othaphayo, ubuze konke okufanele ukubuze okungesona noma ukukhuluma phakathi neviki, kodwa uma usukukhuluma ngesabatha kuzindaba zokukhulunywa phakathi neviki uma sekushona ilanga noma ngezinye iy'nsuku. Angithi uyabona mfowethu. So yebo kunjalo, ukhulume ize. Mase uNkulunkulu verse 14-ke esho-ke esekhipha isibusiso sokuthi uma ungakwenzi konke lokhu, ungawuqhubi umsebenzi wakho, ukhulumize, ungahambi ngezindlela zakho, uhamba ngey'ndlela zakho ukuthi le nto ubungayenza ngesonto, ubungayenza ngoMsombuluko, ubungayenza ngoLwesibili, uvele ufuna ukuyenza ngesabatha. Cha, singakwenzi lokho, yabo. So yebo, singakwenzi, yabo, izinto zenziwe ngezinsuku zakhona. Ngoba yini? Mhlawumbe umbuzo-ke uma uzoqaphela la, isabatha ngesinye sezibusiso esanikezwa abantu ngumdali wabo obathandayo. So umdali uyasithanda, wabe sesenzela umusa, wasipha isibusiso sesabatha ukuthi nathi Nkosi yami asiphumule-ke sizizwele ukuba sebukhoneni bakhe, leyo discipline yezulu. So indima yokugcina engizoyifunda esifundweni sanamhlanje amaHebheru 4 verse 9 nokuya ku-verse 11. AmaHebheru incwadi engasekugcineni kwi-New Testament. Kumnandi kakhulu ukufunda ngesabatha laphana kwi-New Testament ngoba abanye bathi hhayi Nkosi yami aligcizelele kakhulu, liyagcizelela. Ngicela ukufunda amaHebheru 4 uverse 9 kuya ku-verse 11. Athi, ngakho-ke kubasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kwesabatha, ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe, yena uphumula emsebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Uverse 11 athi-ke, ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokhu kuphumula, ukuze kungawi muntu ngalesi siboniso sokungalaleli. Amen. Ukungaphumuli ngesabatha, ukungaziphathi ngendlela uNkulunkulu athi asiziphathe ngayo ngesabatha, kuyisayini yokungalaleli, kuyisibonakaliso sokuthi asimlaleli uNkulunkulu. Amen. Thixo abusise ukufunda kwezwi lakhe esifundweni sanamhlanje. Amen. So uNkulunkulu uma esiphile ukuphila, sizobe sisifunda isifundo esilandelayo esizobe sithi ukulinga noma ukulingwa kokuguqulwa kwesabatha, ukuthi ngoba kunje njengathi alibonakali, kwake kwalingwa ukuthi lolu suku lwesabatha liguqulwe. Ncela sithandaze. Siyabonga mdala wamazulu nomhlaba, umusa nothando lwakho, izwi lakho Nkosi osifundise lona, iqiniso elinyathelwa ngey'nyawo umhlaba wonke, ongekho muntu ofuna ukuvela wobala ngalo. Nkosi, ukuze abanye bezolazi, abavelayo bambalwa, kodwa obulungileyo besingavela ngokukhuluma nangokwenza. Wenze usathane esishaye, sikhulume ngalo, kodwa uma sekwenzeka kubonakala ukuthi besikhuluma ngomlomo, asigcini ngoba siyayenza imisebenzi yakho. Bese Nkosi abangazi lutho bengafundi into ngalo, kodwa siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu ezweni lakho awuthule, ukuthi abantu bathule ngokwenza nangokukhuluma,
awuthuli, ususiqinisekisile ukuthi usuku lakho luwusuku lwesikhombisa, usuku lweSabatha. Sicela usiphe amandla okulazisa, usiphe amandla okuphila kulona njengoba uNkulunkulu ufuna usekhaya ezulwini. Sekuzindlakala amazwi, sicela izulu libuyeleni lisilekelelayo. Egameni likaMfowethu uKristu, iNkosi yethu, siyakhuleka. Amen.